ingqondo yethu iqale iqabange izinto zasezulwini ngoba lento le uyithola kuJoshua. Uthi uJoshua wodliza ngalamazwi ubusuku nemini. Amen. Azathi lamazwi kaNkulunkulu ngiye ngibabone abanye especially KZN mangikhona uthi uyafika ezindlini zakhona kubhaliwe uJehova. Hallelujah, umelusi whatever bayibhalile. Ubona ukuthi babhale nje lento kodwa basandana. Amen. So kubalekile uthi ubhala ube wazana naye. Amen. Sewungumntwana wakhe ungasesiwe umuntu ngoba abanye babhalile kodwa basengabantu. Amen. Baka uNkulunkulu ngoba kufanele mawufika kuKristu ube isidalwa esisha ungasabi umuntu kaNkulunkulu kodwa ube umntwana ehlukana la. Amen. Manje uNkulunkulu ebiza abantwana bakaIsrael uyabuza uthi abantwana. Hallelujah. Ngoba abantwana yilabo abafuna ukwenza intando kayise. Yebo. Amen. So siyolahla-ke umuntu omdala ukuze sibe yisidalwa esisha, sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Mawuyabona ungumntwana ulalela ubaba, ulalela umama ukuthi ukhulumani wenze lokho akukhulumile. Amen. So lana-ke siyabingelela abafundisi abakhona egameni kaJesu. Siyabonga ukuthi sizoncedisana ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu asithumele wona kule end time. Amen. Ngike ngafonelwa ngabanye abafundisi akaze uyakhumbula eDaveyton. Uma bebona ukuthi ngibhabhadisa emanzini. Athi kimi mfundisi ubhabhadisa kuphi? Sifuna ukubhabhadisa. Unebandla lokubhabhadisa ukukholwa lo. Uzobuza mina ukuthi ubhabhadisa uthi unebandla. Ufuna ukubhabhadisa. Mfundisi ubhabhadisa kuphi? Ukholwa lo ngabhabhadisa kuphi? Omunye wathi ngubishop. Wathi mfundisi ngifuna ukubhabhadisa ibandla la wena umsukudala. Ola lo ngabantu bobhabhadisa. Uyabona ukuthi kuna the blind leading. Agcwele la. Khona abanye sibaceda ubandlula la. Ngihamba nobani? Khona abanye siceda ubandlula la. Ngabheka phone bese blind leading the blind. Khalela lamasola ngapha. Hallelujah. Ayalidwa wona nawe ayafuna ukulidwa. Kodwa awakwazi ukubona ukuthi alidwa blind leading the blind. Angisho Nikodima kumele bona la. Hallelujah. Elithi iBhayibheli at night weza uJesu wathi Nkosi ngenze njani ukuze ngene ezulwini? Awukanti abantu abalida ubasaba. Uyabona ngayo asigijime siyombuza uNikodima. Sesimbuza Nikodima kanti abantu uzobuza uJesu ukuthi kungenwa kanjani ezulwini? Kufanele uphinde uzalwe kabusha ube umntwana kaNkulunkulu usindiswe. Uziyabuza ukuthi kufanele ngibuyele for the second time to my mother's womb. Ngiyozalwa futhi. Kanti abantu abaholayo basaphi? Bazalwa akukube nalo question engqondweni ukuthi umuntu mayehola abantu ubasa kuphi? Ngabe ubasa Kristu noma ubasa kubaholela for yena? Akabaholela uKristu. Uthi uJesu uthi lala uthi uJesu bapho umpostoli Paul uPetro uthi Petro uyangithanda la. Umbuza kuze kube Petro uyangithanda la. Uyabona kwesithathu uPetro washintsha ivoice. Ngingabo ungekho kanti mina bekhona. Amen. Shintsha ivoice. Lokubuza lokho akusukubuza okunomali. Niyangizwa bazalwane? Amen. Lo mbuzo Jesu usungumbuza manje awusinomali lo mbuzo. Lo muntu ubuza from the bottom of the heart ukuthi ibandla lamani lohola nizobe nilisa kimi noma nizobe niyiholela nina. Hallelujah. Ngoba kubalekile ukuthi ibandla likaKristu luhole ngokwendlela yakhe. Use abantu bakaKristu la uKristu ekhona. Amen. Hey, hallelujah. Aye baholela ukubasa la ufuna khona. Wena hola abantu bakaJesu ngokwendlela yakhe. Ubase la yena khona. Ubase la yena afuna baye khona. Bayangizwa esontweni. Amen. Hallelujah. Amen. Baningi abantu bayaholwa la. Baholwa izimpumpudu.
lazi basakhona kwazi nazazazi. Oh, amen. Amen. Siyobhaptiza egameni likaJesu. Chapter number 2, Philip. Chapter number 2, verse number 15. Philip 2, verse 15. Sizofunda nje yona. Asizange ke sabe lethuba kahle lokuthi siyikhulumele indaba ngoba sijwayele ukuba ne prayer ma sizobhaptiza. Nazo khona ngasifundela chapter number 2 verse 15. Chapter 2, verse 15. Yes. So that we may be blameless and pure. Children of God. Blameless and Pure. so that you may be blameless. And and pure. pure. Children of God. That's a children. No, that's a church of Jesus Christ. Who are faultless. Who are? Who are faultless in a crooked and perverted generation. Perverted generation. Uyabona ukuthi uNkulunkulu kwethembe kule perverted generation. Ngike ngakhuluma bayakhumbula abasibela beGauteng ukuthi ngike ngakhuluma ukuthi uAntichrist mayeze emhlabeni. Ibandla, igeneration leyo uAntichrist azovela kuyo. Uzoqala afike nomoya wakhe inherite ispirit sika-Antichrist emhlabeni. Yena akakafiki kodwa ispirit sakhe sibe khona emhlabeni isi-operate. Hallelujah. Afake umoya wakhe ugcwala umhlaba wonke. And ngathi umoya wakhe sewugcwele umhlaba wonke kusho ukuthi seku-easy ukuthi u-Antichrist avele kulowo mhlaba ngoba umhlaba ngamanye amazwi umhlaba uzobe sewubhuye abakaNkulunkulu sebemncane then bese ayavela ku-Antichrist. Hallelujah. So manje la wena uzophila phakathi kwe-perverted generation kodwa funeka kube ukhanye. Amen. Ume. Sawubona benze yonke into engenziwa. Hallelujah. Kodwa wena uvele wehluke ngoba ungumntwana kaNkulunkulu ongcwele, oholy. Hallelujah. Ophila ngokwendlela kaNkulunkulu, hayi ngokwendlela yakho. Into ekwenza ukuthi uphile ngokwendlela kaNkulunkulu ukuthi sewudle uNkulunkulu, udla umoya kaNkulunkulu. Ma udla umoya kaNkulunkulu, fanele kuphume umoya kaMphiko Christ emntwini. Amen. Hallelujah. Amen. So manje ke wena lithi iBhayibheli ke la asifunde khona qedile verse number 15 on to verse number 15. Yes, amen. So that you may be blameless and pure. Blameless and pure. Children of God. Umntwana kaNkulunkulu blameless and pure. Hallelujah. Fanele ube blameless bese uphinde uba pure. Hallelujah. Amen. Ungabi nasici. Amen. Ngoba ngale nkathi ungenasici uclean, you become the child of the Most High God. Amen. Hallelujah. Sawufana naye. Amen. Amen. Sawuyakwazi ukukhuluma nawe, umoya wakhe ahlale kuwe ngoba wena unjani? Blameless and unjani? Pure. But you cannot become a child of God unless you are blameless. Amen. Unless you are pure. Amen. Hallelujah. Amen. Ukube kuya ngoNkulunkulu, that's why chapter number 2 verse number 3 uthi ukube kuye ngaye ngabe bonke abantu bayasindiswa. Amen. Bese bayafinyelela Lela. ekulazini. Goodness. Hallelujah. Amen. Iqinisa ngibani? Jesus. Hallelujah. Amen. Wathola uJesu sawuthole? Goodness. Oh, hallelujah. And wathola uJesu ba blameless and pure. Oh, amen. Ngoba sawufunze yena ungcwele njengaye. Amen. Hallelujah. Amen. Ube blameless and pure. Phakathi kwe-generation, the corrupt generation. Uba blameless, ube pure. Phakathi kwe-generation enjani? The corrupt generation. Hallelujah. Uphila phakathi kwezizukula and siphambene izizukula lophila kuzo.
awusiboni suku ungaboni phela wena awusiboni ususibona sesisimple manje sesikhumsulu igeneration ephambili uthi uhlekana nayo igeneration ephambili haleluya Amen. uthatha into engadliwa yihle because igeneration enjani Amen. haleluya Amen. funda continue so that you may be blameless and pure children of God, who are faultless in a crooked and perverted generation, crooked and perverted among whom you shine like stars in the world. how uyabona ukuthi ubanjani wena you shine like stars in the world kule group generation Amen. ithi generation ephambili imangala ukuthi kanti khona uhlobo lunjela abantu haleluya sekukhuluma i-character lapha kusakhuluma uhamba nje estradini bayabona lo akafani ibadle lento haleluya ngoba wena uphila according to heaven i-lifestyle yase-heaven yasezulwini uyiphila la emhlabeni awu amen angisho wena you are a representative of heaven Amen. uyinxusa ma uyinxusa uphila impilo yasezulwini usemhlabeni Amen. angazi ukuthi bangizwa Amen. uphila impilo yakuphi use o-corrupt akusiwumhlaba nje kodwa umhlaba o-corrupt kodwa wena uphila i-lifestyle yakuphi Asezulwini. awu ameni ukuze uNkulunkulu afakaze asezulwini ukuthi bakhona abami emhlabeni Amen. awungilalele la Amen. haleluya angisho abojobe bayiphila lempilo eqondile fanele uphile impilo straight la hayi amen ngoba wena ungumntwana wasezulwini usemhlabeni awu amen uphila phakathi kwegeneration ephambene isizukulwane ephambene asinganqeni ukuvala umzimba bese sigqoka izinto ezingaka ukuthi ubone ukuthi sibhalile a perfected generation ophila kuyo wena ukhanye phakathi kwabo njengelanga hayi amen angisho lelanga niyabakhanyisela nabo laba bantu nawe fanele ube ukhanya lithi iBhayibheli wena ukhanya kwaleli lizwe angisho wena ungisawoti la bakhona la endlini phakathi kwesizukulwane esiphambene leyo haleluya ukhanye wena uma ukhonza uNkulunkulu awudingi friendship yakho nomhlaba udinga friendship yale bayangizwa abantwana basemntwana awudingi friendship yakho udinga friendship yase ngoba wena uphile emhlabeni uphile ezulwini usemhlabeni awu amen ukulo mhlaba kodungale nasebheke nithi akabonakala esiyoba yikho hayi haleluya kodwa mayengathi manya Oh Nkosi. Oh Jesus. awu haleluya Amen. kuyobonakala ukuthi ngoba nakade bephila impilo yasezulwini bese Sabeni. kubonakala ngalesikhathi yena sevela haleluya hey siyahamba uqala iservice awu amen Amen. khona enye translation Amen. Jesu Kristu. Isihloko sithi usindiso malusetshenzwe lufezwe esimilweni. lufezo le translation le ikhulu ulithi usindiso kanjani Usindiso malusetshenzwe. usindiso manje Malusetshenzwe. le translation awungiphela mampita Amen. usindiso malezweni la Malusetshenzwe. awufunde lithi qhubeka Usindiso malusetshenzwe lufezwe esimilweni. lufezwe kuphi la Esimilweni. character yomzalwane Amen. umzalwane uyakhiwa mayifika evangelini Amen. awu amen awukwazi kuba ikholwa kanti awakhiwanga kulungiswa isimilo somzalwane awu amen angisho uSathane bekathi ufuna ukusiqedela lehlathini ebumnyameni kodwa mawufika la sawuyakhiwa ukuze usebenzele ini usindiso Amen. awu amen kuveze
umsebenzi wasezulwini usemhlabeni. Yes, kundaba. ukuze nibe ngabangenakusoleka. Nibe ngaba kanjani? Ngabangenakusoleka. Usesikolweni ngumntwana, esikolweni uphakathi kwengxubevalo. Ingxubevalo ngisho yi-mixed gender, hlangahlangene. Hallelujah. Uyabona uma uphakathi kwabantu abahlangahlangene awazi ukuthi ikuphi oku-right. Uzugcina uzibona wena ngoba wehluka uyi-one kube ngazathi uwe wedwa kathi uyaphambana. Uthi nama uthi uyobhema ugwayi. Why kuyimi ngingathi bonke labantu bayabhema. Bonke labantu baphuma endleleni nama ngiphume njengabo. Awu amen. Angisho ngale kathi uphuma sewulahla ukukholwa. Sewulahla uKristu. Awu amen. Asiyeke ngenxa yesikhathi. Funda Abangenabuqhinga. abanjani? Abangenabuqhinga. Abangenakuqhinga. Qhinga. Yazi kuvuka ama-chapter amaningi phela manje. Yazi kuvuka ama-chapter amaningi kangakanani? Kuvuka Ephesians chapter 2. Amen. Kuvuka 2 Corinthians chapter 4. Amen. Hayi kuvuka uMalaki chapter number 2. Alokhu ayehla nje la athi Amen. Amen. athodle ivangeli. Amen. Ngalo. Jesu Kristu inkosi. Bawudlile. Amen. Ngalo noma kungekho umuntu okusupporta. Amen. Ngoba Amen. ugcwele ini la kuwe. Ivangeli. Ivangeli. Sekuvuka no chapter 18 kaJohane. Verse number 12 uJesu ngale ngathi esiwa phambi kwababusi. Awu amen. Kwaqhamuka indoda. Yathi kumele ukuthi kufe abe munye. Hey, Ngenxa yezono hlaba wonke. afe abe ukuze kuzolungiswa. Hayi kufe abe munye. Azobuthela abantwana bakhe abasabalela umhlaba. Abenze babe yinto. Angisho say careful. Hallelujah. Enziwa la. Sibe yinto. Bayangizwa. Hallelujah. Jesus. Oh, Nkosi. Hallelujah. Hey, Wow. hey, Nkosi. Sozofitha amanzi ashisa. Hey, Nabazalwane kube kahle ababhabhatiswanga. hey, Nkosi. Kufuneka babathola abantu. uNkulunkulu vele walishisa sake namhlanje lena. Funda uqedile mampela. Amen. Yes. Ngicabanga ukuthi ke siyibambe lapho. Amen. Bapeter azithandazele. Bese ke uzokwenza ukuthi si-arrange ukuthi singena kanjani lapha ngoba ngathi sanda kakhulu namhlanje. Sandi. Sithandazele futhi. Baba wethu igama likaJesu. Nabankosi abantwana bakho. Asele belungele ukulahla umsipho omdala. Owethu hayi baphambi kwakho. Baniceba uNkosi ngale mini yanamhlanje. Sixoxe uphume nathi kule ndawo. Xa sisemanzini usibiyele usifihle. Jehova ngegama likaJesu. Nangegazi likaJesu. Siphephe igazi likaJesu phezu kwakho sithi babiyele bafihle Nkosi. Uhambe nathi konke kube impumelelo. Ngegama elinamandla likaJesu. Siyabonga ke Baba. Ngenhliziyo zabo esele bezinikele. Ngoba wena ufuna enye ufuna inhliziyo elungile phambi kwakho. Umuntu ozincamayo ukwenza intando yakho Nkosi. Siyabonga ke Baba sebezilungisile ukwenza intando yakho balungisise wena moya ngcwele babe ngabantwana bakho ngoKristu inkosi yethu. Amen. Amen. Siyahamba ngazuthi sizonela kule ngqondo.